Siyayikhulumela uyabo, nami ngibuza into mhlawumbe ongabe ekhaya uyambuza lapho oyicabangayo. Umuntu usezoyithatha personal ngale ndlela yokuthi uma ngihlangana nalofana wamanqele lo ngifuna ukumhlaza ngesibhakela noma umhlaza ngempama. Isi-personal mase njalo akuyona inhloso leyo. So angikwazi ukwenza into kanjalo ukukhuluma vele angizwani nakho. So mase kunento ezokhulumiswa uyabo, mhlawumbe uzogcina usufaka abazali bami ufaka ini angiyifuni-ke leyo nto leyo. So ngibona ukuthi indlela engcono asiyeke le yabaculi laba abakhona, kanti ama-legend ayikhulumisi. Imnandi izinto ezazenzeka ngalesa sikhathi esadlula cause amafoni ayengakandi, wonke umuntu wayengenayo i-say njengamanje. So sizogxila lapha bafowethu, but lezi tori lezi bafethu ziyi-future. Bafethu njani lapha emakhaya? Ngiyaphila, ayisazani. Sesiside isikhathi singabonani. Khona-ke sibuyile namhlanje. Siphethe nje ama-update ambalwa. Sesenze ividiyo la ngawuthi esukwini lezolo abantu bakhala ngokuthi ayizwakali i-sound. Ngicabanga ukuthi everything manje i-right iyazwakala, asixolise ngalokho. No bafethu, Perfect TV isekhona, asiyindawo futhi. Ngithi nje angini-update babona abantu ukuthi amajida abeza kahle kuma-podcast, all of the sudden angisasiboni. No, sikhona bafowethu. Soqala la into esizokwenzeka manje bafethu, siqalile ukushutha amanye ama-episode ama-podcast amasha ethu. Ama-podcast esowenza njengamanje ama-podcast ey'tori which is in real life, like lapha ekhaya nawe ngicathi uphila ekhaya emndenini endaweni, mhlawumbe kunomuntu owadlengulwa, ugogo wakatshwa, umfowenu wabulawa wangabutholi ubulungiswa, something like that. Now if you have something une-story you wanna share, usithinta mfethu, ifoni ikhona nayo la screen ikhona, kuseyile number eniyaziyo ikhona nakwi-bio on YouTube, which is 0793946084. Nayo lokhu igudla la screen ezansi. Ungasithinta now if you have something ofuna ukuyishare nabantu, or ufuna usizo nga-something, any stories bafethu, wonke umuntu uvumelekile ukuthi afone sokusiza thina noma ukuphi nendawo. But isikhathi esiningi sithina sizinze la eJohannesburg. Ungasithinta usho ukuthi ukuphi and then sohlanganisa kanjani. Why senze lezi stories bafethu? Abantu abaningi behind besingayishoot bebesicela kakhulu ukuthi sibasize ey'ntweni ey'ningi, and even na before ngicathi nibonile lezi tori kanje besizenza ukuthi umuntu uzofika nestori ashele ukuthi wenzakalani or ucela usizo lwani. Sabona ukuthi no bafethu, ake sihambe ngalo line njengamanje. Ngiyazi nisaze kakhulu ngama-podcast kaMaskandi wesibe profile amaciko sihlale nawo, sithole imilando yawo. Excuse, nalapho asiyekile bafethu, angifuni ukuqamba amanga, but ngizokusho lokhu kungananazi ukuthi ama-podcast amaskandi sizowenza, but ngeke sisawenza njalo. Futhi sizogxila kakhulu kuma-legend nemilando yamaqhawe asadlula nakhona, lokhu benikuthanda kakhulu. Lamaciko asekhona njengamanje hhayi ngeke asikho lapho. Sifuna lezi inkabi ey'ndala like ngenze isibonelo, baphuze ekhemisi kuyale emuva no Baba uThokozane nabanye laba abangasaculi, abaculi laba mhlawumbe wafika kahle wafika wakhipha ama-album awu-2 wanyamalala, ilaba esoba profile. Why kumaskandi bafethu nani niyazi lapha ekhaya umuntu ufuna uprofile ngendlela yakhe, ubuze umbuzo awucabangayo ekhaya, wabuza ngenye indlela si-personal. 2, kunzima ukuthi la ngihleli neciko siyayikhulumela uyabo, nami ngibuza into mhlawumbe ongabe ekhaya uyambuza lapho oyicabangayo. Umuntu usezoyithatha personal ngale ndlela yokuthi uma ngihlangana nalofana wamanqele lo ngifuna ukumhlaza ngesibhakela noma umhlaza ngempama. Isi-personal mase njalo akuyona inhloso leyo. So angikwazi ukwenza into kanjalo ukukhuluma vele angizwani nakho. So mase kunento ezokhulumiswa uyabo,
mhlawumbe uzogcina usufake abazali bami ufaka in angifuni-ke leyo nto leyo. So ngibona ukuthi indlela engcono asiyeke le yabaculi laba bakhona, kanti ama-legend ayikhulumisi imnandi. Izinto ezazenzeka ngalesa sikhathi esadlula cause amafoni ayengakandi, wonke umuntu wayengenayo i-say njengamanje. So sizogxila lapha bafowethu, but lezi tori lezi bafethu ziyi-future cause wangisho uphila emndenini, uphila emphakathini, nawe uney'nkinga ekhaya. Singakusiza ngalapho uzoshera isitori la abantu kuma-comment section bekusiza, or ufike uzoshera isitori sakho nathi singakusiza lapha singakusiza khona, sikulayele nomnyango o-right, or uthole umsamariya olungileyo la esho ukuthi hhayi ndodo, cause abantu bayafona mfethu ngengiqamba amanga besho ukuthi hey sicela leya muntu ethi uhleli naye mfowethu umtshele ngomsiza kanje kanje kanje. Ziningi iy'nkinga ey'khona, uzowabona nje ama-episode esashuthile, sesiqalile ukushutha nabanye sizaqala ukuwafaka next week. So bafethu ngiyacabanga ukuthi indlela yethu lesi esizohamba ngayo nizosisapotha futhi, siyafisa futhi ukuthola nje i-support yenu njengakuqala engathi ngadlulela futhi. uMaskandi inkinga siphushile kuMaskandi, nani nibonile phambi kwenu, ayikho into esingayenzanga. So I feel like ama-podcast wenze kakhulu, abaculi abaningi sibenzile, 70% abaculi bamaskandi thina sibenzile bafikile la ekhaya, bekusele nje labo nalabo benidaba enikhala ngabo. So ileyo disadvantage ebuye ibe khona ukuthi after sesingabenza bonke-ke kwenzakalani after lapho, yabo inkinga ebibuye ibe lapho nama-challenges. So kanti lezi stories into eyenzeka daily, into yohlezi ikhona. So sizohamba ngayo lo layini lo, sacela i-support, sikhona futhi asikezu kuya ndawo. Ama-podcast kamaskandi sizowaphatha but ngesama abaningi njengaqala, iy'tori lezi ezizobaningi cause ithinta wonke umuntu okhona eMzansi, kanti umaskandi uthinta leyo group thizeni. Ngicabanga ukuthi kuyazwakala. Siyaxolisa futhi esikesi ngokunyamalala. Ukunyamalala hhayi ukuthi nathi besinyamalele ngokuthi nje bengiy'hlalele, awukutshena abasaziyo impilo yethu. Ziningi thina izinto esizenzayo, asigcini ngokwenza ama-podcast kuphela. I-Perfect TV kunethimba elishuthayo, yabo, iy'tori lezi besivele sizenza just that besingayishuthi. So sabona ukwanda kwabantu ukuthi hhayi no asiy'shutheni manje, besivele sinikelela abantu abaswele there sibasiza. I-Perfect TV ikhona on TikTok, yenza i-content ehlukile kunale esiyenza ku-YouTube. I-Perfect TV ikhona on Facebook, senze iy'ndaba lapha nenze okuhlukile. So ziningi izinto esizenzayo, mhlawumbe ubungabona ukuthi asikho la, hhayi labafana sebayeke yabahlula lento le. Ngeke thina into emide siphila ngayo, just that kunezinto ey'ningi khona kuyimida ihlukahlukene esizenzayo. So yikho ngithi asixolise lapho ukuthi sinyamalale la ku-YouTube. Siyazi khona abantu abasilandela ku-YouTube kuphela, bangasilandeli on Facebook, TikTok nakwezinye izinto. So bafethu sibuyile ngenkani ama-podcast amaskandi, singabuya futhi time ngoba siyabona sengibayekile abanye abafethu abakhona endimeni, but ngiyabona ukuthi hhayi abafuni kahle kuyenza kahle lento. Mhlawumbe singabuya, angisho lutho kukumuntu ukuthi benza kanjani, siyabanika indima ukuthi umuntu abazenzele ngendlela but bayahluleka. Mabehluleka sobuya ngiyadlala bafethu. Bekuyilokho bafethu, episode yokuqala ngithi yokuqala cause emva kwe-update, abanye besafaka phambilini without i-update. Sizoyifaka next week yeah, iyangena next week. Sicela nje support yakho, ulike, usubscribe, comment, share ivideo yethu kwamanye ama-social media. Yeah, qhubeka Perfect TV yaphambili, uzobona kuningi esikuphethe okuhlukile cause nawe uyazi ukuthi into oyenza 5 years back awusayenzi manje. Umuntu uyakhula, yonke izinto ufuna kube nomehluko. Nathi sikhombisile ukuhluka manje nokukhula, sikhona asiyindawo. Perfect TV, Shepherd Mxoliso Amanqele, mfana wale phansi kwahlabisa emphembeni kwasho umunwe wabantu.